Ngibingelele impela-ke kubona wonke umuntu emaguba banomhlaba ofinyelela nje esigabeni sokuthi abuke lolu hlelo lalapha ekhaya kwindaba yeSimply TV. Sawuyela-ke umkhulu bonga abantu abamaziyo-ke ngokwezigaba ey'hlukahlukene impela njengenyanga noma umlaphi wendabuko osiza abantu-ke impela lapha ebalazweni noma-ke ngizosho ukuthi lapha emhlabeni impela ngaso lesi siphiwo sogogo nogogo omkhulu uMathamba engcwele. Impela-ke namhlanje bengithanda ukuthi abantu mhlampe ngibadlulisele lo mlayezo obhekene nespeshali lapha esizobe sikhona lapha ekhaya ngomhla ka-13 ukuyela kumhla ka-29 September. From 13 September to 29 September kuzobe kunespeshali lapha ekhaya lapho khona esizobe sisiza kakhulu ngogogo lapha thizeni noma ngizomsondeza nje mhlampe ngimveze kubantu kubalazweni impela lapha. Nangu ugogo lona esizobe sisebenza ngaye lapha ngomhla wespeshali ukusukela ngomhla ka-13 ukuyela kumhla ka-29 September. So ugogo lapha uye alekelele-ke ey'nkingeni ezihlukahlukene nakubantu abahlukahlukene. Ugogo-ke akakhethi bala, akakhethi muntu, usiza wonke umuntu kodwa-ke lapha indlela esizobe sisiza ngayo eyobe ikwazi ukusiza wonke umuntu ngaleyo ndlela leyo esichaza ngayo impela kuyobe kuphuma kucala izinhlanga lapha ezikagogo ebese kube khona abazoba ngaphezulu mhlampe abazofuna amandla angaphezulu laba abazofuna sibakhande izinhlanga ezohamba nokunye okuseceleni engizobe ngikuvezile ngaphambilini noma engizokudalula nje ngaphambilini ukuzohambelana nalezi nhlanga zikagogo kodwa lokho kungaphezulu kwalesi sigaba sokuqala laba abazofuna izinhlanga nje zikagogo. Ebese kuzoba khona abantu-ke futhi mhlampe abazoza nemali lena ezofika enani laka-8,000 kuzobe kuyispeshali sakhe ugogo lapho sikhandela-ke owakho ugogo ozohamba naye ekhaya ngendlela leyo ofisa ngayo eyokukhandela umsebenzi ngendlela nawe obukade ufisa ngayo. Impela-ke kuba kanjalo yena enani lakhe-ke eli-straight impela ugogo usuka lapha enanini laka-25,000 kodwa-ke sithe ake siphungule lapha imali nje engazuthi izobonakala impela kodwa kuze nabantu uthi uDisemba nje usondela abantu sengathi nabo beyanona impela nabo bazodla uDisemba kahle nemindeni yabo abantu bejabulile. Into-ke mina ehlezi ingikhuthaza ngawo lo msebenzi ukuthi ngijabulela ukubona abantu abafika lapha ekhaya besizakala, ngijabulela ukubona izigi nemisebenzi yalapha ekhaya ingiholela babuye abantu bezobonga lapha ekhaya ngenxa yemisebenzi isuke siyenzile empilweni zabo. Akuwona wonke umuntu-ke ozobuya lapha ekhaya kodwa-ke sengisho ukuthi ngoba umuntu phela ngeke umazi, bakhona abantu ababuyile, bakhona abantu abangabuyi kulokho okwenzakele. Komunye uzothi mhlawumbe ugcine kwenzakele kanti akwenzakalanga wasaba ukubuya kodwa-ke lokho mina yinto ebengingakayiqondi ngaleyo ndlela leyo noma ebengahlangabezana nayo ngaleyo ndlela leyo ukuthi ngaze ngibone ngathi umuntu akasizakalanga ngoba ngiye ngilandelele kakhulu umuntu osuke esetshenzwe lapha ekhaya ukuthi izinto wena zimambela kanjani ohlangothini lakhe. Yinto-ke lena engikhuthale ngayo kakhulu kusukela vele kudala umsebenzi wami usaqala. Ugogo-ke lona igama lakhe ngizolidalula mhlampe kulaba bantu abazolilanda ugogo vele yena specifically kodwa ngizodalula manje indlela ugogo nje asiza ngayo noma kubantu asiza kubo. Ugogo-ke usiza kumuntu onento asebenzela phezu kwayo. Into yokuqala nje ngizoyibeka leyo, ugogo usebenzela phezu kwento, usiza umuntu onento asebenzela phezu kwayo. Uma kukhona into oyenzayo edinga ukuthi wena uyisukumele noma edinga ukuthi wena makube uwe mhlampe lona oyihluphayo ukuze ugcine ukwazile ukuthola leya nto eyisinkwa noma leya nto eyimali, ugogo-ke uyakwazi ukukulekelela. Akakhethelekanga ukuthi umsebenzi wakho ungaba yini kodwa uma kukhona okuvukelayo impela uyakwazi ukukulekelela ugogo. Uma udinga ipromotion emsebenzini ugogo uyakwazi ukukulekelela ngalokho. Ngalezi nhlanga-ke lezi sisuke sikunikeze zona bese kuba nezimpande zakhona esikunikeza zona ezibhekene nokuthi uyothola ipromotion ngogogo ngoba kuhle ukuthi umuntu makafikile lapha ekhaya acacise ukuthi ufuna ukuthi ugogo amsize kusiphi isigaba khona sizomsiza nathi ngempande efanele. Nokho-ke umuntu sizombheka naye ukuthi yiphi impande yona vele emfanele njengoba eze lapha ezolanda amandla kagogo impela.
So lapha abantu abasizakalayo abantu abakanjalo umuntu osebenza ngomsebenzi wezandla uyasizakala lapha ekhaya kakhulu ngayo ugogo lapha impela. Ngumuntu othi yena mhlawumbe usomabhizinisi oqalayo omncane osafufuza impela bandla uyakwazi ukusizakala lapha umsebenzi uzobonakala impela futhi ngesikhathi kodwa esingaside kakhulu, kodwa futhi angeke ngithembise abantu kakhulu into esheshayo ngoba umuntu usuke ezwe ngenye indlela, kodwa okwalapha ekhaya angeke ngithi mina mhlawumbe yinto ethatha isikhathi ukuthi isebenze kumuntu ngoba suke sikhande ngale ndlela esilayezelwe ngayo ngabantu abadala. Esekusho ukuthi-ke abantu abasizakalayo lapha ekhaya kubuye kuba abantu abathi bona ngumuntu mina onesaluni, ngumuntu mina one-tavern, noma mhlawumbe ngumuntu mina odayisayo ukudla mhlawumbe amaplate ngaseStation ematekisini, noma mhlawumbe ngumuntu odayisayo ukudla kuphi nakuphi impela, ngumuntu onetafula, ngumuntu impela odayisa lokho ama-snacks, i-supermarket uyakwazi ukusizakala lowo muntu lowo, nalo nesiphazo uyakwazi ukusizakala impela. Ngumuntu othi cha mina ngiyinyanga mkhulu abantu abangena esigodlweni uyakwazi ukusizakala lowo muntu. Ngumuntu othi yena wahamba wayothwasa wabuya izinto zavaleka akasaphuphi akasakwenzeki lutho uyasizakala-ke lapha kugogo. Ngumuntu othi yena-ke manje unemfuyo kodwa manje le mfuyo yakhe ayiyandi kahle uyakwazi ukusizakala lapha kugogo. Ngumuntu othi yena unekhampani kodwa efuna ukuthi iqiniswe noma efuna ukuthi ivikeleke, lowo muntu uyasizakala lapha. Ngabantu-ke abagijimayo emgacweni ngendlela eyasezizweni bayangizwa-ke abantu impela ngoba hloniphisa inkulumo lapha nokuthi abantu igama labo lingangcoliseki impela emphakathini impela, nabo labo bantu bayasizakala lapha. Laba abaphila ngawo uphansi impela bayasizakala lapha ekhaya ngokuthi-ke bakwazi ukuvikeleka uma basey'ndaweni lapho abasizakala khona noma lapha abayosebenza khona. Kuhle kakhulu lokho, abantu bayasizakala impela ngakho noma singapromote-ke thina umsebenzi wokuthi mhlampe abantu mabagange noma bayenze leyo nto leyo, kodwa abantu bayasizakala lapha ngendlela ekuthi nje mayithi phecelezi ukujula ngaye. Ugogo ngumuntu othi yena ufuna ukuphakamisa umsebenzi wakhe wasemahhovisi, ufuna ukuthi yena abamfake kwezinye iy'khundla emahhovisi, uyakwazi ukusizakala lapha. Uma ukuthi umuntu kudala efese emsebenzini engawatholi amathuba omsebenzi uyakwazi ukusizakala lapha kugogo. Ngumuntu othi yena unentombi kodwa afisa ukuyibuyisa noma intombi le alangazelela ukuthi azwane nayo Nkosi yami bandla, uyakwazi ukuthi ayidonse lapha ngalo gogo impela. Kuba nendlela nje owenza ngayo usuke usufike lapha ekhaya. Bese kube nomuntu othi yena mhlampe ushayela ama-taxi noma ushayela lokho Uber, uhlezi ufuna ukuthi imoto yakhe ihlezi igcwele, uyasizakala lapha kugogo. Umuntu othi yena umfundisi uyafuna ukuthi ethandeke kubantu meshumayela noma mhlampe ekhuluma izwi lenkosi abantu bezwe isisindo sezwi lenkosi kuyena, uyakwazi ukusizakala lowo muntu ngawo amandla kagogo. Umuntu othi yena ungashonisa abantu abakhokhi kahle abayibuyisa imali, uyakwazi ukusizakala lapha kugogo. Impela-ke cishe labo bonke abantu abangasizakala njengoba bengishilo ekuqaleni ukuthi cha ugogo ulekelela kakhulu phezu kwesimo somuntu onento ayisebenzelayo noma asebenzela phezu kwayo. Lapho-ke ugogo uyakwazi ukungenelela abe muhle kakhulu phezu kwesimo sempilo yakho. Ngumuntu othi yena impela uyafisa ukuthi mhlampe ayenze lezinto zoko-Betway zimsebenzele, uyakwazi ukufika lapha kugogo, uyakwazi ukuthi amsize impela amagumbi amalomhlaba. Amen.